Balandeli beNsika Yesizwe TV. UMashobane Security ke lo okhulumayo. Ngithi ake nginikhombise nanku umsebenzi wami engiwenzayo engikade ngaqala ukuwenza. Lo msebenzi ngaqala ukwenza ngo-1979. Ngisebenza lo msebenzi we-security. Ngifaka ama-camera, ama-CCTV, ama-camera, ngifaka i-alarm system. Senza ne-electric fence, senza nama-gate automation, sifaka amamoto la emagethini. Asakhi-ke thina amagate, thina sifaka imoto egethini usulakhile. Umsebenzi wami yiwo lo. Sifaka nanka amakhamera lawa afakwa yimina la makhamera. Elinye lamaklayenti ami leli la ngifake khona. Nginawo nje amaklayenti maningi. Amakhamera ke bazalwane, baningi abantu abawafakayo. Kudepend ukuthi umuntu ufaka kanjani ne-experience yomuntu. Khona ashibhile amakhamera, khona abizayo. Wena kusho ukuthi mayikhethele mangabe uthatha into eshibhile ufanele wazi ukuthi nama comebacks maningi lapho uzoloku uhlupheka njalo nje. Thina sifaka ungqo wamakhamera, nanku amakhamera esiwafakayo, sikunikeza i-guarantee ne-warranty nje unyaka wonke warranty. Masifake sikufakelile, once wane problem uyasifonela, sifike kuwena sikulungisela amakhamera free of charge. Iwona amakhamera lawo. Mina ke nguThulani wakaKhumalo, umnikazi weMashobane Security. Yes, iwona nje umsebenzi wethu esiwenzayo. Ngicela nazi izinyanga lezi esihlale siyibuka nazo la ukuthi nazo mayifuna amakhamera ifonele uMashobane. Mina ngizoyifakela nje into eqonde ngqo. Angisona isigebengu, niyangibona nani kubaba osemdala. So nje konke esikwenzayo sikwenza kahle nje ngempumelelo, nawe ube happy nami ngibe happy. Abantu abasukume ba protect imizi yabo bakwethu. I-footage yomuzi wakho fanele ube nayo, noma kwehle siphi isigameko emzini wakho fanele ukwazi ukuthi ubuyele emuva, ukwazi ukubheka ukuthi ngasikhathini kwenzekeni, kwenzakalani. Ube namakhamera nje. Asiyekeni bakwethu ukuba lazy, singafaki into ezosi-protect emzini yethu. Imizi yethu isekhaya lobaba la, siney'ngane zethu, sinemindeni yethu, siney'mpahla zethu zonke ezikulo muzi. So asikwenze ukuvikela umuzi wethu kuhambe phambili nge-security. Ngiyabonga kakhulu bantu benkosi.